Ingane mali yashona esibhedlela ngesikhathi ngiyoyiteta. Ngithi ngifisa ukutshela manje ukuthi hayi kwangayona maya ayishonanga eyami ngaphisana ngayo. Yini ukuphisana? Yebo mangayinikeza omunye umama washonelwa ingane mina ngathatha yakhe le ishonile. Yebo. Sanibingelela ababukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungster. Namhlanje sivashele udadewethu la ka-Black Life TV othi nami nginemfihlo engifisa ukuyidalula. Ngicela ungilalele nje Lungster. Sawona? Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya uzisho ukuthi uqhamuka kuphi. Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya. Indawo engihlala kuyona iseMbumbulu. Sembumbulu. Yebo. Okay. So ngoba uhleli lana usuka all the way from eMbumbulu uze eThekwini uzoxoxa udaba lakho yini lusukaphi? Udaba lami ukuthi ngifisa ukuconfessa kuma wami ukuthi ngaqamba amanga. Okay. Ngathi ingane engangiyitholile esibhedlela yashona. Yashona. Yebo. Okay. Before usize siqhubeke why waqamba amanga ngimama wathi ingane uyitholile yashona? Ingoba ngangafuni ukushada nalomuntu ababefuna ungishadisa naye. Oh. So ngokuthola kwakhe ingane babefuna ukuthi ushade. Yebo. Okay. So ma ukuthi ke nayishonanga kwenzakalani? Ngayithatha ingane ngaphisana ngayo bayi-adopt. Waphisana ngayo? Yebo. Okay. Mawuphisana ngayo ingane abantu baziyo noma kwaba abantu ongabazi? Kwabantu engingabazi. Ingoba nje ngangafuni nokuthi beseduze kwami. Ngangayidingi ngoba ngangibona ukuthi iyona le ezokwenza ukuthi asondele kakhulu lo muntu kanti angimthandi. Okay, so wayenza kanjani lento le? Kwenzakalani ngalolu suku lolusikwa because uthi wayiteta like was it full term noma wayiteta ipremu? Ngicela ungichazele nje ngalapho. Ingane ngesikhathi ngiyiteta yayiprem. Okay. Yahamba ke yohlaliswa ke la kuhlala khona ingane ke lezi zeprem. Emva kwalokho ngilongihleli vele angiyithandi kahle kwayile ngane le. Kwafika abanye ozoteta. Ngesikhathi eteta yena yakhe ingane yasiyashona. Ngesikhathi ishona ngambona ukuthi indlela abeyithanda ngayo lengane le eshonile. Ngingakwazi ukuthi ngimsize ngimnikele ngoba vele mina angiyidingi kweyami impilo lengane le. So usakhulelwe kwakuyiplan leyo ukuthi kena uzoyinikela for adoption noma kwaba yicebe eqhamuka ususesibhedlela? Ngayicabanga sengisesibhedlela lento ngoba ngase ngibona ukuthi lento le izokwenza yena lo muntu lo wesilisa ukuthi asondele kakhulu kumina ngoba sesinengane soba u2 kanti futhi wayesefuna nokuyokhokha. Okay. Umuntu was he so bad ukuthi uzubona ukuthi ngeke I can't even have ingane nalomuntu yini attracta kuyena nize nikwazi ukuthi nilale omunye akhulelwe? Ngesikhathi silala vele kwangayona ngangayitshela ukuthi umuntu esengizokwazi phila naye impilo yami. Oh wawushaya isidudla wawudlula. Ngesikhathi silala ngangasho ukuthi ngangayitshela ukuthi yabo umuntu ozofuna ukuyokhokha nasekhaya nje kube umuntu nje sekuzobo wami nje straight sami cha. Oh so ngithi nje wawuyidlulelwe. Yebo. Okay. Ngesikhathi ngathi ngizokhulelwa ngithola umntwana ngase ngiphisana ngaye. So masuphisane ngayo lo sisi lo eyakhe ishonile. Kwaba khona mhlawumbe abantu basesibhedlela baba involved noma wavesana wayithatha wayidintsile wamnika yona kwenzakalani? Ngamnikezwa usisi wayithatha ke ingane ke ngaleso sikhathi abekho abantu ababe involved kuyona yonke lento sasizenzela nje ngokwethu ubugebengu. Ngamnika ingane eceleni kwabe ngathi eyakhe lengane le. Wena wathatha le shonile? Ngathatha le shonile ngenzela ukuthi lokhu ngiyihambise ekhaya kuze beyibone. Oh my goodness. Konke lokhu ucabanga nini? Ngacabanga khona lapha esibhedlela ngilele embedeni. Manje usisi yena uyavuma nengane yakhe eshonile?
Hayi wavuma ngoba wayephatheke kabuhlungu ngaleso sikhathi. Ima yini le yamenza, like I'm trying to think ukuthi mina ngase kuthiwa kushona ingane yami esibhedlela ngiyalifuna ithambo layo. Yena yini azabona ukuthi ke na ngingagive up ngeyami ingane ngithathe le ngingayazi. Ngicabanga ukuthi kwawuyena wayinenkinga yokuthi mhlawumbe uzomtshela kanjani umkhwenyana wakhe ukuthi ingane ishonile noma angazi kwakwenzakalani kuyena kodwa wayivuma ingane wayithatha. So nashintshana kanjalo. Sashintshana kanjalo. Okay, mawufika ekhaya ke usufika nesinye isidumbu. Sengithathe lesisale usisi lona ngihambisa sona ekhaya kube ngathi ingane yami. Othini kumyeni wakho bakithi ade selindele ingane? Waphatheka kabi waphoxeka nje kakhulu ngoba wayeseyitshelile ukuthi soba nengane naye soba u2. Waphatheka. Ingane yafihlelwa kuphi ekhaya? Yebo yafihlelwa ekhaya ngoba sikakashadi wayisalungiselela ukuzolobola. Okay, manje ke ngoba usuzodaxaza indaba engaka kunesidumbu esihlele phansi ngaphansi kwegazi lakho. Uzofika uyichaza uyithini uma wakho uzoyithatha kanjani le ndaba ngoba phela anicabanga igazi lakho liyaphila. Angazi ukuthi uma uzoyithatha kanjani kodwa ukuthi uzokwamukela le ndlela azoyithatha ngayo. Okay. Kodwa ngiyafisa ukuthi alazi iqiniso. Yini ke sekuphusha ukuthi uconfess ngoba phela akekho oyikhulumisa le ndaba futhi I can imagine ukuthi abafuni ngisho ukukhuluma ngayo ngoba bayazi ukuthi usahethekile, but namhlanje la eBlack Life uzothi ucela ukukhipha lemfihlo. Yini lesikuphusha ukuthi uzoyikhipha imfihlo? Iyangihlupha lento le, angisakwazi ngisho ukulala ebusuku ngicabanga yona lento ukuthi ngenza into enjengale. Manje ngiyafisa ukuthi yaziwe ngilikhipha iqiniso ukuze kuzolungiswa yonke into. So manje usisi lo munye uthe awazi ukuthi uhlalaphi? Angimazi nokuthi owakephi, ngamnika ingane nje wahamba nayo. Maye kubopha ke ubaba wengane eselizwe leqiniso noma iqiniso ezegcina ekhaya kuphela? Angazi ukuthi ngizokwenza njani kodwa ngizokwamukela ayikho into engizoyenza. Awuyikhumbuli nje ingane yakho? Njengamanje. Ngabe neminyaka ngakho nje manje? Ngabe no2 years. Ngabe no2 years? Yebo. Sure. Lapho ke ngabe siyasho ukuthi mama kwakumfana nomuntombazane? Kwakuyintombazane. Uyintombazane? Yebo. Akaze nje mawuhamba la emgwaqeni ubuka ukuthi hawe ma ngenzeka yini? Angiyayisola kona ukuyisola nginakho ukuyisola ikona nje ngize ngithi angikhiphele iqiniso ngoba ngiyeza ukuthi talent iyangidla ngaphakathi. Angisakwazi ukuhlala nayo. So if ukuthi ke namhlanje ubaba wayo ingane, sorry not umyeni, ubaba wayo ingane uthi ke nasiphindele nesibhedlela siyo tracer ama steps or trace ama records rather ukuthi ke na kwakubani lo wayelele eduze kwakho ngalolu suku itholakala ingane uyayifuna back noma kuzokwenzakalani ngoba nalo omunye uzoba senkingeni angithi ulethe ingane wathe yakhona. Hayi sengayamukela manje ngoba sengivumile ngenhliziyo ukuthi hayi vele sekumyeni wami lo. Ngalesi sikhathi ngangakayimiseli ukuthi imanisa ndawonye ingane. Yebo nobaba wengane. What? You still together? Yebo. Shoda ingane? Yebo. So ungathanda yini kodwa ukuthi ingane itholakala? Anginankinga nokuthi itholakala ingane, ngayithatha vele ingane yami. Ngoba vele kwayena lo umuntu azange anginikeze lutho. Imina nje ngamnikeza ingane. Shuthi sengaxoxwa nje abuyisa ingane ngoba nayo uyazi vele yakhe ayikho yashona. So ungavuma ukuthi ihambe ugunjwa lenenye umnikeze yena naye amathambo? Uma ukuthi uyadinga ukuthi igujwe ngamnikeza. Yo. Ayithiwa kuhlewa noma kufiwe. But inzima lena and asithemba ukuthi umama uzoyizwa kahle. So umama uzofuna igcine kuyena noma atshela umndeni because I don't think uzoyigcina kuyena. Unomzukulu yena oseyintabeni angamazi. Hayi nama ngikholwa ukuthi uzoyigcina kuyena kodwa uma uthi uyawutshela umndeni kulungile engawutshela umndeni. Hayi no ngizwa kahle asimthinta umama simazisa ngalolu daba. Hello? Sawubona mama unjani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Ubani? uLungstar waka Black Life TV.
Khuluma khuluma. Okay, ngiqhamuka kuhlelo oluthi sikhipha izimfihlo. Ngihleli nendodakazi yakho la e-studio. Ithi inemfihlo afisa ukutshela yona. Imfihlo. Uyazi msedolobheni. Khuluma ngisheshe la. Okay, ngicela ungibambele ma. Shesho ma, yaphuthuma. Yebo ma. Yebo. Yebo ma kunemfihlo mama engifisa ukukutshela yona njengamanje. Ngaqamba amanga ngathi ingane yami ishonile esibhedlela kanti ayizange izishone ngaphisana ngayo. Ingane kabani? Ingane yami male eyashona. Engathi kuwena ishonile ayishonanga ngifisa ukutshela Unengane engaka? Asinomande loyo. Angizwa? Yethi unengane engaka nomande ngiyakubuza ya. Ingane male eyashona esibhedlela ngesikhathi ngiyoyiteta. Ngithi ngifisa ukutshela manje ukuthi ingane nomande sayifihla. Yimpo. hayi kwangayona maya ayishonanga eyami ngaphisana ngayo. Yini ukuphisana? Yebo mangayinikeza omunye umama washonelwa ingane mina ngathatha eyakhe le ishonile. Yebo. Yebo ngifisa ukutshela lokho ke ukuze uzokwazi ukuthi ungisize sikwazi ukulungisa ukuthi izinto sithole lengane lena ngoba angimazi nomuntu engamnikeza yona umuntu esahlangana nayo nje esibhedlela eshonelwe ingane ngase ngimnika le yami ngoba ngangathandi ukuthi ngishade nobabwayo. Kodwa umdala nje usuhamba ukhuluma ingcingweni engazazi wena wenziwayo ningazali usayisingane. Ma ngizocela ukuxolisa nje lapha. Angidayisanga ma ngamnikeza nje ngamupha ngoba yebo ngathatha le. Yebo. Owathi yena loyo muntu? Angimazi manje ngoba ngisho nje ukuthi umuntu engingamazi esasilele naye ewodini ngase ngimnikeza ingane ke. Kodwa akhamba kahle. Uphile kahle khani? Ngiyaxolisa ma. Hayi awuphilile sengibona awuphilile. Manje kuleyo ngane izonanzwa nini? Phinde wena lo wasengiveni yabantu kodwa uphile kahle ngempela ungenzani ngizothini lento ngizothini bakwakho ngizothini. Ngiyaxolisa ma. Bengicela ungixolele nje. Angifuni ukukhuluma ngedolobheni. Leyo ndaba sesoyikhuluma akhetha angiyazi nganankana senzi nganankana. Hayi kulungile. Yebo. Sawona mama? Yebo dodana. Uzizwa kanjani uzwe ukuthi ke nakanti umzukulu wakho uyaphila? Ngithanda ukukhuluma. Lengane isele ngohlukene, ngizele no-50. Kodwa usendaweni right la ukhona? Ngisendaweni right ngoba ngaphuca ngisho ama-California ngoba phela kusedolobheni mina ngizona. Oh, usedolobheni. Hayi, no kodwa siyabonga ukuthi ukwazile ukubamba i-call. Kulungile ntombazane. Okay, siyabonga kakhulu. Ngisho kune-family meeting namhlanje. Hey ngiyacabanga nami kodwa ngizokwamukela noma yini ezokwenzeka ngoba vele imini owenza iphutha. Kufanele ngamukele konke. Manje usayazi at least i-birthday yayo ingane ukuthi nini? Likhona ikhadi. Oh, waligcina ikhadi? Ngathatha phela lengane le. Sashintshana noma wayo. Nashintshana ngisho namakhadi? Oh, nesi no dokotela babuka ukuthi hayibo. But lo munye nje ingane sideclareile ukuthi stillborn. Awudokotela banakanga lutho. Isibhedlela sahulumeni? Yebo. Yo, okusho ukuthi kana if nginanisebenzisa isibhedlela esi1, umuntu okhona around la.
Ngiyacabanga ukuthi angimazi mina. Mase nqaba nengane? Angazi. Ngeke uhlale nengane u2 years. Ingane isinezinto ezenzayo ezi-excitayo like uzomphuca nje kulesi stage eseyi-enjoya khona. Useyikhulisile kodwa ngizohluleka ngizamile. Mawukuthi ingane yami fanele ibuye. Mawukuthi uyanqaba angazi ngizokwenza njani. Upartner wakho yena? Akakazi lutho, wazi ukuthi ingane nje yashona yangcwatshwa. Cha ngizomenzani lento le? Angimazi. Angazi ukuthi izofila kanjani. Nanokuthi nike nazama for ezinye ingane after ishonile le? Sesike sazama kodwa besingakabi nayo inhlanhla ukuthi siyithole. Niyazama. Siyazama. Sho, hayi niyayizwela babukele emakhaya. Hayi kuthiwa ithi ngabankulu ngabisazekeka. Ivesa nixake nje but asithembe ukuthi kena lo sisomncane ona2 la ekhona uphatheke kahle nomama lo wamthatha umnikeza uthando la mama ngempela futhi asithembe ukuthi sizokwazi ukuthi simthole. Sithembe futhi ukuthi ke nalo mama amthatha usenayo enye ingane bakithi angasali nenxeba ngoba phela should naye wayithanda lengane ingakhayithatha. But ibodade bethu please mawukuthi ke nakunenkinga ngcono uqhumane nomzali umngani ihlobo usho ukuthi ke nakula lenkinga le ungaze uhambise ingane endaweni ongazazi ngoba chances are mhlawumbe akasahlangisho nala usayihambela kodwa ke ngethemba uNkulunkulu siyathemba ukuthi sizoyithola ingane. So Black Life TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kulesi siqephu esithi sikhipha izimfihlo kulungisa ngithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.